Ushaywe kwaze kwashawa ngisho ubaba wakhe, umalume wakhe bematasa ehlenza imbuzi yokuqhuba umsebenzi wokugeza amanxeba naye amshayela amaphoyisa amyekisa ukuhlinza akhahlela ibhokisi laze lawulala ngohlangothi isidumo saphumela obala kukhala omunye oyisihlobo sikaMnqobi Nzimande ongasekho emhlabeni. Angiqale ngubingelele ngikamkelele le-channel eMaswidi Mina Production obingelelayo umxolisi Mfana kaDlomo. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngenzele isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushawe like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Nganza kwethu bengeze ngalo njengamanje luthi ukhalwe ngokuhlusha amaphoyisa phakathi nesonto senza amalungiselelo omngcwabo aphinde awuhlukumeza ngisho sekuwumngcwabo umndeni kaMnqobi weqembu lemgulukudu yaseNanda iWest. uMnqobi hit number 10 Nzimande oneminyaka 24 wasemzomusha eNanda ubulawe ngamaphoyisa aseVerulam ngolwesine olwedlule. Uncwatshe nje uMnqobi ngomgqibelo emathuneni aseVerulam emva kwenkonzo kumphelezele biseholo lomphakathi iRed Fen ePhoenix. Umzala wakhe inkosazane noMpumelelo Mngoma elandisa ngeziwombe ezenzeke kusuke ebulewe umufi uthe baqala bethuswa udokotela wasemakhazini kaHulumeni ebabuza ukuthi bazongcwaba nini futhi kuphi. Sazibuza nje ukuthi hawu ingabe ngempela ubuzelana nanokuthi ke ngabe yonke le eminye imindeni ezothatha idumbu ufike uyibuze yonke na lemniningwane. Uthe wathi bathole isiqiniseko sokuthi amaphoyisa ahogela ngezinhlelo zomngcwabo ngesikhathi bethola ukuthi ebekade esekatheleka nawo emakhazeni efuna ke ukubuza yonke ke lemniningwane ngomufi nakhona abuze okufanayo. Ube wathi kukhulu kakhulu ukuhlukumezeka okwenziwa ngolwesihlanu kubuya isidumbu sikamufi. Aqale nje amaphoyisa agasela singakalandwa nokulanda isidumbu emakhazeni abuza ukuthi ziphi izibhamu zikaMnqobi. Akhomba umama bebehlele emakhazeni ngesibhamu abuza ukuthi sikhalelelani inja aze athi kanti nathi siyakwazi ukukhala na, kuchaza yena unkosazana Mngoma. Uthe ngesikhathi sekubuye abebeyolanda isidumbu emakhazeni aphinda abuya futhi amaphoyisa ashaya kwasani kwabesilisa bebekade besesangweni belungisela ukugeza isidumbu sikamufi amanxeba. Echaza uthi ke kushaywe kwaze kwashawa ngisho ubaba wakhe. Umalume wakhe ubematasa ehlinza imbuzi kumqhuba noma yokuqhuba umsebenzi wokugeza amanxeba naye amshayile amyekisa ukuhlinza akhahlela ibhokisi laze lalala ngohlangothi isidumbu sathi pulukutshu sayowela ngaphandle. Uthe abebabuza ukuthi ke inja igezwani. Uthi ke okubahlukumezeke kakhulu ukusala kwesidumbu silele kanjalo ngaphandle amahora angaphezulu kwamathathu njengoba ke uthi basiginqa ngabo 7 ebusuku saze sangeniswa ngabo 12 awucabange eintatha. Uthe kwamlindelo lowo awubanga usaqhubeka njengoba ke ashaya phansi ngonyeka amaphoyisa athi nje cho akunamlindelo wenja ozokwenziwa la. Bashaya wonke umuntu noma ke bonke omama babe ngomakhelwane ababekhona bathi ababuyele emizini yabo kusala umndeni kuphela. Ababematasa beshayela itende batshela ukuthi akukho tende lizomisa ngoba awukho umlindelo ozoqhubeka, kuchaza yena. Uthe ke bagcine benza umkhuleko omfishane isidumbu sesingenisiwe ngaphakathi maqede bahlala kwangaba khona mlindelo. Ubeke sethi ke abesesitshela ukuthi ngokomthetho lesi sidumbu sikaMnqobi bengimele ukuthi ke bahlale naso size sibole noma basimbele egcekeni basigcibe kuphele kanjalo, kusho yena. Ngosuku ke lomngcwabo uthe babe baningi abebezimisele ngokuya enkonzweni yomngcwabo kodwa amaphoyisa ashaya ngonyawo athi ke akuyimuntu emngcwabeni wenja. Uthe ngaleso sizathu kugcine kusala ngemuva abantu ababezongena emabhasini amabili abebekade bewaqashile. Idlanzana lathuthwa izimoto ezihamba ngamabanga amafishane ezazikhokhelwa. Besilisa nje babengavunyelwa nokuthi ke baze bangene kangangokuba ngisho ubaba wakhe uMnqobi akabange sayithamela inkonzo yomngcwabo. Abagcina beza nje babecelelwe ukuba bezolekelela ngokubamba ibhokisi nokugqiba, kusho yena inkosazana Mngoma. Uthi nakho lokho kubacelela kwabanzima kakhulu njengoba ke amaphoyisa ayekade ethi abazenzele bona. Uma ke sebefika emathuneni uthi ke kwathiwa abasheshise bamfaka emgodini bagqibe bathi noma bezama ukwenza umkhuba lokuphosa inhlabathi bethi bayathandaza abayekesa amaphoyisa athi nje cho umufi ubekade ethandaza yini. Echaza ke ngawakhe ke uMamngoma uthi sihlukumezekile siwumndeni asikwazanga umphelezela ngendlela ebesikade sifisa ngayo ngisho nanemikhuba yenziwa mangabe kungcwaba umuntu mangabe seshonile asikwazanga ukuyenza. Uma wakhe ke uMnqobi ufundisile Nzimande naye uvumelane noMamngoma wathi uhlukumezeke kakhulu ebeka nje ngawakhe amagama uthi kusiphathe kabi ukuthi noma seshonile umntwana besikhona yini isidingo sokuthi sihlukunyezwe njengomndeni. Ngikhuluma njengomzali akekho
umzali ovuna ingane yakhe noma othuma ingane yakhe ukuthi ke ayiyokwenza okubi. Wonke umzali uyafisa ukuthi ingane yakhe ibeke nekusasa elihle, kusho yena ke umama kaMnqubi. Uthe lokhu obekukhulunywa bona abakwazi ngengane yabo kodwa abamphikeli ngoba abazazi izinto ke abekade zenza emakhoneni. Wathi bebazi ukuthi ubeyingxenye nje yeqembu lemgulukudu bemkhuza. Unkosikazi ke Zimande bebethi uma bembuza ngalokhu obekushiwa ngegama lakhe aphike athi ke akayazi lento eshiwo ngengane yakhe. Umchaze ke njengomntwana obevame ukusithulela ekhonza ukuhleka bese ke eba nenqwaba yabangani. Ngisho ke nomakhelwane wakhona kulomuzi unkosikazi Ngidi naye usho njengoba ke kusho wona lo mndeni ebeka nje ngawakhe amagama uthi mina nginesitolo ngiyadayisa, bengikhululekile ngazi ukuthi ngiphephile. Siyadideka nje uma kuthiwa ke umphakathi uyakhala ngoba asimaze uhlupho thina uMnqubi, ingane le ekhule phambi kwethu. Chaza yena ke amaphoyisa awaphefumulanga ngalolu daba, kepha iphoyisa eligunyaziwe ukuba ke likhulume nabezindaba lithe abemthetho bebegwema ukuthi igcine kunesimo sokuqhunyisa kwezibhamu okungalawuleki nanokuthi kuze kushiswe izimoto ezebiwe uma ke kufe isigebengu. Nganza kwethu yizo zonke ke isigameko lezo ezenzeke ngeweekend emncwabeni kaMnqubi. Ngicela ukuthi ke sihlangane kuma comments ungitshele ukuthi ke wena ucabangani ngaso sonke lesi story ngoba kuningi kakhulu, nami angeke ngikwazi ukubuza ukuthi ucabangani ngokwenza kwamaphoyisa, ngeke ngisho ukuthi ucabangani ngokuphawula komndeni, ngeke ngisho ukuthi ucabangani ngokwenza kwakhe uMnqubi. Mhlawumbe nje angizwe kuwena ukuthi ke wena ikuphi ongathanda ukuphawula kuona. Ngiyabonga, sihlangane kuma comments bese ngenza isiqiniseko sokuthi ke uyasubscribe, basidibane na ku video landelayo.